Sithandwa sami ngingacela something. Ndlovukazi uyazi ungacela noma yini kimi. Kodwa nje bengayifaki imali phakathi. Ah, hayi avunjalo ke phela wena. Mama ubuthi wena ufuna ukucela something. Isho ufunani? Awusungivalile nje wena ngoqo. Hayibo, imina lo. Ewu wena ngisho ngoba phela ubekuthile abangani bakho bathi akuhlanganiswe imali yotshwala kulandwe ney'mfebe ngabe usule komashonisa. Mama ivelaphi leyo nkulumo? Into ebengiyifuna kahle kahle imali ye-rice liyasiphelela. Mama yabona njengoba sengishilo. Mina nginuka inyomfa anginamali anginalutho imali ukuze ngibe nayo ngoJanuwari. Yazini mama futhi awungiyeke ngivele ngiyolala umuntu ukhathele. Oh. Oh. Phabe uyangijolela yini lo? Abasithembe ukuthi uyangizwa. Ngisosha umoya kancane ngizobuya nje manje. Nansi ifoni yakho la. Okay, mama. Sure. Sekhathele, khathele we. Sekhathele, khathele we. Lele. Kulomhlaba gcwelilingo. Kulomhlaba gcwelilingo. Jaya. Welcome. Awubashim. Hawu, hamba kahle. Akumuntu. Anjami ufika nje sengithi ngiyasiqeda lo sinkwa leso. Uyancishana unjalo nje. Ah! Lutho, ngisho kanjani. Ah, njengoba ufika wena nje. Ngithi ngithembile ukuthi nje njengoba ufika nje uzofika noplan omunye uthi sishaye isixhafu futhi. Hayibo kanti budla ama-slices amangaphi wena? Yo slices amanga. Bo. Bengibamba umoya mfethu hawu. Kube nje nokudleka nje kwa-slice nje. Hawu, into engaka pho. Hawu. Phathela isigaxa phela mnganami. Cela uyongithathela isihlalo ngihlale phansi ngikutshele. Anginankinga leyo. Ngiyami. Umngane wakho wangithela phela cabanga. Ini? Subone mama. Ngiyakutshela. Hawu. Usubone mani. Sithe phela sihleli nje lapha endlini siyipholele. Akhohlwe ifoni yakhe. Ngithi ngiyabheka efonini yakhe imeseji ephuma kuSibahle ithi nje yona I love you cabanga. Kanjani nje kodwa mfethu awusho manje wena-ke mfethu ucabangani-ke kuyona yonke le nto uzomyeka or noma le me say noma usazoyicabangisisa kahle le nto noma kodwa uma ukuthi uyacabanga mfethu ungacabangeli ukuthi uqome kude yabo lona cabangele la eduzayo. Awu nawe uyazi nje ukuthi ngiyamthanda lo muntu awukahle bo wena. Kodwa mina ngineqhinga cabanga. Khona ngiphezu kwakhe. Yeah, yeah. Yeah. Safa saphelisizwe. Noma ikuphi la ngifika khona kushintsha indawo mangihamba nawo alukuvalo mangihamba nawo angifuni muntu mangihlezi nawo ngisho umama wami akamana khona mangihlezi nawo akabemakhona ifana ezingidida umqondo mungeke eduze ngivele ngodlulayo funa ukwenza owami ungawari babe uzokhokha umculo ngizoyihamba igigi soyithola imali ngizokwenza owami uthando lwakho uvula amehlo wakho bheka ubheke yeka ukulokhu ubamba uyeka uzozithola nawe usudideka fana nami umuntu eseshiyeka Wasiyayivala-ke phela manje. Sibahle. Awu! Mama isikho hayi ke ngivele ngabona ufuna imali. 250 wekhanda kwani? Yo. December mlungisela nezinkinga. Ish. Kodwa ngaphela umama ngincengile. Ngisendele. Hey, ngifake u-300 straight. Sibahle kahle yazi. Angifuni ukuyibhubhudla kwamali yakho. Hawu. Amfakela imali akasayibambile phela manje ifoni. Yabona aphethe amantombazane. Hayi. Ase right ifoni. Awuboni kodwa bethu ukuthi sekuthanda ukuba nzima-ke manje futhi kodwa lokhu yayibona. Hey, yabo nje le nto nje kumele ngiyilungise nje. Gcineni. Bethi yazi wenza kanjani bethi mngani wami bethi lento yokuthi bethi athathe omunye umuntu amfake ethandweni mfethu wesithathu. Yabo nje le nto nje kuzomele nje ngiyilungise. Angikwazi phela ukuthi sengavele nje ngilahlekelwe uyena sesisuka kude kangaka sinaye. I know mina, I can't. Hey, Mfethu yazi mngani wami into engingayisho nje mfethu mngani wami ukuthi yazini ukuthini good luck. Ya ne. Kuzomele ngihambe kodwa. Mhlambe nje lo sibahluka endlini ukwazi ba hayi Hayibo, awona mfethu ungabisangishiya impela ake ngifuna ukuyibona kahle mfethu le drama lapha endlini. Ey, nemali. Sakhuluma nje mfethu. Awusho, awunaso isinkwa lapha endlini. Ah, suqalile ke. Hayi. Baba mfethu awukahle wena mfethu uphethe. Suqalile. Oh yeah, yeah. Oh yeah. Yella win. Yeah. Yella win, babe. Hawu, usuvukile babakhe. Hawu, mama. Yazi nje umfana kalali. Uyaqhuba nje khona ezovuka namaqhinga amasha. Hayi ngiyakuzwa sithanda sami. Kodwa ngiyaxolisa ngokufakela i-stress. Futhi ngiyokwenzela itiye. Lungile mama. Sengihluphe lesilonda inkinga ukuthi I've cheated before ngiyazi usakholwa ukuba ukuthi uyozibe ngimakhonzi ngisacela noxolo ngiyazi necala kusoze labola I'm sick ngiyashona uma ungekho eduze kwami ngiyabona Usibahle sengikhumbule ngaleyo ndlela ngaze yake yonke into abeyenza. Ezilala usegethini. ingane yethu angane sonke sinamaphutha funa sihlale phansi uphinde ungiphe elinye ithuba Mama, amanzi ayabila sithando sami. Mama ngiyabuya ngisawushaya umoya phandle. Bona ngithi bengisakwenzela itiye nje. Ah mama ngiyabuya manje manje. Ngoba uthando yinto yabantu ababili owesithathu akafuneki sengikhulekela uthando lwami nawe lungangenwa abantu. Hello Sibahle. Yabona nje le ndaba yakho ukuthi ungayibambi ifoni. Kade ngikufonela oyibambi manje angazi noma uright yini la ukhona ngikufakela imali awubongi. Uthi manje angiphume ngize egethini ngisegethini wena awukho. Ya wena sifebe ngithi buya la, akukho sibahle la. Yimina uQueen. Hey, hayibo. Ngizakalani lo? Buya manje la. Uzana bukole. Hallelujah. Uzana bukole. Hallelujah. Usuyafeba wena. Awu mama igama elikhulu kanjena kodwa ngingachaza mina. Uchaza uchazani? Hawu, bethi myekela chaza. Wena ngizoyeka ukondla noma uthi uyangidakelwa wena. Ngizomondla phela mina. Ngo-300 lobu ubhekise kusibahle vele wena unamali. Kanti kahle kahle mama kwenzakalani la? Ngisuse inamba yasibahle ngafake yami. Ehhe. All along ukhuluma nami. Manje Ndlovu Ndlunkulu lamanzi abilayo. Awugeza ufebeke la. Oh, hey. Hayi bo mana mfethu ngishela wetiye.